Right. Manje ke sengifuna ukukukhombisa ukuthi sengixoxelile ingxoxo. Noma ingakapheleliswa yonke, kodwa kumina kuyafika ukuthi konke kufanele sikuthathe step by step, kancane kancane siyoze sifike. Yingakho ngikholelwa kakhulu ekutheni umfundise kahle umuntu ekuqaleni wayibamba leyo nto ngeke iphinde iphume kuye nothando lwayo futhi liyoba khona. Bengithe kini ke sidila namagrafu, nganikeza yonke ingxoxo yamagrafu, nayo ayiphelile kodwa le ngimnikeze yona iningi. Ngase ngithi kuwena amagrafu siwabiza ngefunction. Ngayichaza ifunction ukuthi yini. Ngathi ifunction is a processing machine. Ngaze ngakwenzela izibonelo ezithi i-orange juice, ezithi i-coke, njalo njalo ukuthi akuyona i-coke ingaprocessiwe. Kodwa siyayazi ukuthi i-coke inamanzi, i-coke ine-colorant, i-coke ine-acid, i-coke inoshukela. Kodwa wena ungaqala ukudle lezi zinto ngawani ukugwinya ukuqeda bese uphuza amanzi. Bese ngiyaqhamuka mina ngiyakubuza ukuthi kade uphuzani? Ngeke ungitshele ukuthi kade uphuza i-coke. Yize wena udle ama-ingredients, izinto ozokwenza yona i-coke. Kanjalo ngakwenzela nesibonelo ngokunye. Kodwa ke ngase ngithi ngoba khona a processing machine, lezi zinto mase ingene kwi-process zonke kanye zamixwa, usuzidla ngethamo elilodwa zonke kanye. Yilapho ke sikubiza ngokuthi khona it's a coke because it has undergone a process. Nakuma-grafu ke sizokwenza kanjalo. Basic nje. Sisakhuluma nge-basic information. Khona la esambe sahamba sakhuluma khona ngama-axes. Masikhuluma ngama-axes besikhuluma nge-number line ka-x, nge-number line ka-y. Ngize ngayidweba la i-number line ngikukhombisa ukuthi kwa-first year i-number line sasiyidwetshiswa kanje bese sisebenzisa yona ukwakha amashongololo, si-add inamba njalo noma sisusa inamba. Ngathi ayibona leyo nto. So ngoba ke sisukela kuleyo nto sase siyasuka siza kuma variables akhona kuma number lines wethu. Sathi kukhona u-x, sathi kukhona u-y. Sathi u-x uyimele geqe independent. Sase sawuchaza u-x sathi uyayikhethela wena izinumbers ka-x. Bese uyiphosa emshinini, uyayikhethela wena ama-fruit ofuna ukwenza ngawo eyakho ijuice. Mhlambe wena ufuna ukwenza mango orange, angikwazi ke wena ufuna ukwenza mango pop, kusho ukuthi uzothatha upopo nomango ukuhlanganise ndawonye, so that becomes a mango popo juice. Ayikho ke vele imango popo juice. Nawe usungathatha lokho engitshela khona uhambe ukwakhela ibhizinisi, it's a mango popo juice. Buze uphumela ngaphandle utshela abantu batshala upopo, utshela abantu batshala umango, ngoba that's where your market is. That's where your produce is for you to be able to make a popo mango juice. So uyayikhethela. Sesikhethile sathi u-x wethu. Okay, before ngifike ekutheni sesikhethile, sase siyayichaza i-processing machine yethu, sayichaza yonke sayiqeda ukuthi u-M uchazani, u-C uchazani, u-X umeleni, u-Y umeleni, and so u-Y is the final product. After mixing all these things, we will get the Y. Sachaza ngendlela yakhona njengoba bekuchaziwe. Sase sithi ke sesichazile ke kunjalo. Ngoba sithe u-x as a variable, u-independent uyimele, sase sithi siyayikhethela thina, sakhetha ke. Nazi inamba esiyikhethile. Uzothi omunye asiyikhethanga ikhethe nawe lezo icabangayo.
kodwa ma uzoyikhetha uyisebenzise kulo mshini kuzophuma ijuice efanayo nalezi. Uma uzoyikhetha nje lezo ikhetho oyithandayo wena ezehlukile kulezi, kodwa ma uzoyisebenzisa kulo mshini lo oproducer le Coca-Cola kuzophuma ijuice efanayo. Athi ayizwa leyo nto engitshelayo, kuzophuma ijuice efanayo. So ke yilento ke siyibiza ngefunction, which is a processing machine. Bengivele ngisho kanjalo ngathi function is a processing machine. Iyabhalwa ke kanje, kuthiwa the function such that x maps. There is one thing in short. It's a function, it's a processing machine such that x mawuprocesswa kulo machine lo, ngoba na umshini la ukhona, na engine yomshini iproducewa la zonke izinto. Uma x uzoproducewa la ngalezi inamba kuyophuma y. Nawe kungawuproducer ke ngezinye inamba kuyophuma y, ngeke kungaphuma enye into, kuyophuma y. Futhi kuyophuma y, kuyophuma y ke oyofana nalo y nami engizowukhipha la. Ngalezo namba wena oyobuyikhethile nalezi ezikhethwe yimina. Ezikhethwe yimina izongikhiphela y, nezakho oyoyikhetha wena ziyokhipha y. As long as uzoyifaka kulo mshini lo zizokhipha y nje. Such that mangabe usudweba lo line wakho nami sengudwebo wami line bazofana. Uthi ke umuntu ke siyisebenzisa kanjani le machine? Before ke ngifike kule machine le ngicela ukuchaza lokho ukuthi le it's one of the three ways. Ungizwe kahle, it's one of the three ways. Okusho ukuthi njoba ngikufundisa yona manje sekuseleza u2 ngoba le it's one of the three. Indlela eyodwa le kweyintathu okwazi ukuyisebenzisa, kodwa wenza into eyodwa. Indlela eyodwa le kwezintathu okwazi ukuyisebenzisa, kodwa ube wenza into eyodwa. Ake ngizama ukubeka isibonelo mhlambe in a real world. Mangifuna ukugumba umgodi la, ngizoqasha umuntu ngimnikeze ipiki nefosholo agumba umgodi. Mangafuna ukuqasha umuntu ngizolanda i-TLB ingigubhela umgodi. Anthi ayizwa leyo nto. Uma ngingafuna ukwenza leyo nto ngizowudrilla umgodi. So indlela ezintathu zokwenza umgodi la phansi. 1, uqasha umuntu othi amba umgodi. 2, uqasha i-TLB ingiqaphulutele umgodi. Okanye 3, ngudrill umgodi phansi. Njengoba usuku uzofaka iplug odongeni. Mawuzofaka iplug odongeni, 1, it's either uyadrilla la uzofaka khona iplug noma uyabhodloza ngesando la usuku uzofaka khona. Kunezindlela zokwenza into ethile. Athi ayizwa leyo. Therefore ke nami le eyodwa kwezintathu. Njengoba ngithi eyodwa kwezintathu indlela yokudweba igraph inegama layo. Igama layo ke yileli. Ibizwa ngokuthi it's a table method. It's a table method. Lento ibizwa ngetable bese kuthiwa method, kusho ukuthi indlela okwenziwa ngayo uma uzodweba igraph. Le method ke yona isuka izokusiza kanjani? Le method isuka izokusiza ngokuthi yona izokuzalela, izokuproducela
lokho esikubiza ngokuthi ama-ordered pair. Ordered pairs. Okanye isuke izokukhiphela lokho esikubiza ngokuthi ama-coordinates. Isuke izokukhiphela lokho esikubiza ngokuthi ama-coordinate noma ama-ordered pair. Khumbula ke sike sawaveza ama-coordinate. Sike sawaveza ama-coordinate sawakhombisa nama-order in a form of an ordered pair ukuthi yilento esuke sikhuluma ngayo. U-x is to y yilento esuke sikhuluma ngayo. Makukhulunywa nje nge-coordinate noma kukhulunywa nge-ordered pair kusuke kukhulunywa ngalento. Kusuke kuthiwa ivalue ka-x efika kuqala. Uthi mawusuyiprocessile bese kuqhamuke ka-y. Njengoba ubona ama-values ka-x afike kuqala. Sizothi masiwaprocessa ke bese kuqhamuka awalanga ezansi. Anti yayizwa leyo nto. Kanti le ndlela yokudweba kanje ibizwa ngokuthini yona? It's a table method. Indlela yetafula, indlela ye-table okwenziwa ngayo. Asiprocesseni, uprocessa kanjani? Uthatha lezi number zonke kodwa uyithatha nga-1 nga-1 nga-1. Uyisebenzisa zonke kodwa nga-1 ngayinye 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 ngesikhathi. Uyifake la. Yabona ke mawuyifaka la. Ake ngithi la ufaka u3 la. Akubi u23 lo bakithi. Ayithi niyayizwa leyo nto. Mangithatha u3 ngufaka la akubi u23 ngoba lento mawuyifunda ithi yiphi le number okufanele ngiyimultiply ngo2. Ayithi yayizwa leyo nto. Yiphi le number okufanele ngiyimultiply ngo2. So mangabe mina ngithi u3 so sekuzoba u3 times 2 bese qhamuka bani ke u6. Uma ngithi mina leyo number u2 kuzoba u2 times 2 qhamuke bani ke u4. Uma ngithi leyo number u1 kuzoba u1 times 2 kube u2. Uma ngithi u0 kuzoba u0 times 2 kube u0. Mangabe ngithi u-1 -1 times 2 kuzoba u-2. Mangabe ngithi u-2 kuzoba u-2 times 2 kube u-4. Mangabe ngithi u-3 kuzoba u2 times -3 kube u-6. Uyabona ke ukuthi lezi inamba zika y zivele ngoba ngisebenzise lezi ayinamba zika x. Uyakubona lokho? Lezi inamba zika y zincike kulezi. Bese ngeke zibe khona lezi zingabangabikho kuqala lezi ya. Antu uyayizwa lento engishoyo. That is why ke sithi u-x is an independent kanti u-y depends on. Athi niyayizwa leyo nto. Sesigcwalisileke ithebula lethu. Le ndlela yokudweba igraph siyibiza ngokuthi it's a table method. Kodwa i-table method isiza kuphi yona? Isiza ngokuthi isiproducela, isizalela, isikhiphela esikubiza ngokuthi ama-coordinate okanye ama-ordered pairs in a form of x is to y. Asibuyeke lento esibiza ngama-ordered pairs sizoyifunda la. Khumbula sithi x is to y. X is to y. Athi uyayizwa leyo nto? Asiqaleke. X is to y. X is to y. Ngicabanga ukuthi uyabona njalo. X is to y. X is to y. X is to y.
x is to y. Ngenye indlela ngithini kuwena? Ngithi x ewu3 y yena ubani 6. X ewu2 y yena ubani 4. X ewu0 y yena ubani 0. X ewu-2 y yena ubani u-4. Antsho yayibona ukuthi ilandelana kanjani? Ayilandelani kanje. Ngeke usho ukuthi x is to y, x is to y, x is, ngeke awukwazi ukwenza kanjalo. Iphele ishona ezantsi. Antsho yabo? Iphele ishona ezantsi. Engenhla iphera nengezantsi kwayo. Engenhla iphera nengezantsi kwayo. Engenhla iphera nengezantsi kwayo. Engenhla iphera nengezantsi kwayo. Antsho yabona? Sesiyabuya. Sifuna ke lento ukuyoyifaka kwi-Cartesian plane. Kodwa sizoyifaka kwi-Cartesian plane ngani? Ngama-ordered pair. Khumbula ke la. Uyalikhumbula leli point leli ngeke ngalibhala somewhere ngathi 0:0. Ngalibiza ngathi it's an origin. Angithi ngathi mangichaza i-origin ngayichaza njenge-center. Nansi ya. Ngathi lapho isuke ingakenzeki zonke izinto. It's either i-team yakho noma i-team yabo ayikalithinti ibhola. Angithi siyavumelana. Kusho ukuthi leli point leli ngesikhathi u-x engakadlali ibhola no y usuke engakadlali ibhola lisuke lisamiswe e-center. Lisabekiwe ibhola la e-center. Libekiwe ibhola la e-center. Angithi siyavumelana. Libekiwe ibhola e-center. Sesiyaqala ke siyasuka ke. Masisuka lapho sithi u1 angithi u-x u1 u-x angithi yabona uyadlala no2 ke usezoqala adlaleke ngoba no1 uyadlala no2 usezogijima. Ngeke phela beme ukugijima laba sebegijima laba. Angithi niyayizwa lonto. Sesiyahamba ke siya ku-x ngesikhathi ewu1. Ngalesi sikhathi u-x ewu1 ubasobheka nga sino 1 2 3 nga sino -1 -2 -3. Asiyibona lonto. La sino 1 2 3 ngapha sino -1 -2 -3. Khumbula phela ukuthi ngitheni kuwena ku number line. Number line ngithe mase ngiyidwebile la ngathi asiyikhuphule siyilethe la bese siyayiphendula sithi masiyiletha la i-negative la i-positive la mase siyiphendula sithi i-positive la i-negative la. Ngikuchazile konke lokho. Asiqale ngesikhathi u-x ewu1 nakho la isikhona ngithi u1. Sesithatha irula lethu ke siyolibeka khona ngqo la u-x wethu ewu1 khona. Na